Yabona nje Nkosi yami angiyizwa kahle lento angiyi-understand. Uyabona bafowethu thina ave singenakho ukuthula thina abantu abamnyama. Asiyifuni futhi into enhle. Asiyifuni into enhle thina abantu abamnyama. Angazi kwakwenze njani. Ngasho kodwa ngathi kuyobe sekufika lesi sikhathi khona amapheki la ikhuna yobe sengenile. Phakathi kwalama leaders uNkulunkulu asivusele wona. Uyabona bafowethu asikho isidingo sokuxokozela kuhanje kwenziwa live kuxokozelwa ngophakela umthakathi noJesinta ukuthi ubani bekufanele enze njani kubani. Into engiyibukayo la lento mawuyizwa ichazwa iya understandeka. Uma uphakela umthakathi ebizwa upresident bekuvele sekulate already ikhathi bengo 11 ebusuku. Uma ethu uyabadinga ebafonela ebezosuka nini uJesinta eThekwini aye eGoli bafowethu Nkosi yami yabo la sithi siyaphambili khona senivele navuma ke kwangena unyawo lwemfene ke manje. Let us stop ukukhuluma kabi ngomphakela umthakathi. Thina nje siyakuthanda singabantu abamnyama ukudla amandla omuntu. That's why abanye abantu bengaphumeleli ngoba bahlezi bezogxeka bedla amandla omuntu. Kodwa bona banayo into abayenzile abayenzayo enhle. They are very good criticizing into mayiqala. Akekho umuntu ongenalo iphutha. Ongathi mayecabanga anganaka ukuthi angicabanganga ukuthi kuzokwenzeka kanje. Sengazi ukuthi manje nena nisengo 100% niphile ezulwini la khona kokuphila abantu aba-honest khona uNkulunkulu. Musani ukuyenza leyo nto. And kunamadoda othi uma uwezwe ekhuluma ubona ukuthi akanawo umgogodlo la. Kunabantu engamele siba trust kakhulu futhi abangamadoda abakhuluma over. Abangakwazi ukulungisa izinto. Mina ngibhilivele ekuthenini emndenini if noma ngabe kukhona ungaboni ngasolinye kunabantu abaphiwe lento yokuhlanganisa umndeni obaqoqwe kukhulunywe kahle. But into esesiyibuka la secriticize uphakela umthakathi musana ukudla amandla omuntu ngalolu hlobo bafethu. Musana ukudla and labantu abadla amandla omuntu yilabantu abangenanto abayenzayo noma bayenzile esile. They are very good ekukhulumeni kakhulu. Thina siyabona singabantu ukuthi lento ebisiqalile izokwenzeka. But manje ngoba senifuna ukuthi kube khona amaqembu kube khona lika Jesinta kube khona lika phakela umthakathi ni wrong. Hayi lana nje ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu enze umusa bangabavumela abantu uJesinta nophakela umthakathi ukuthi babaxove ngoba oxovile sebeyavela ubezwa ngisho bakhulu and into very besede ebhlungu ababadala abantu abakhuluma kabi ngabanye abantu. Uma ungathi nje yena ke kuvela obalithiwa kwenzani emphakathini akazenze lutho qhamuka nje nezwi lokuzochitha destroy nokcriticize konke lokho. Asingabisavuma ke manje. Yabona ufuna ukubuka into uma kukhona la iyakhona wobona ngokuthi uSathana iattack afuna abantu azobasebenzisa. USathane ezodestroya aka destroy ngayo uqobo lwakhe yedwa ufuna umuntu azongena kuya destroy ngayo. As much as kwenzekile ke lokho kubhlungu siyazi ukuthi thina or nabanye and okokuqala basangama leaders asakhula labantu asebesilida njengamanje they are not matured enough kwizinto zepolitician. Yabona manje lento ade yenziwa uBaba uRama ubevele ezoshayelela isipikili sokuthi vele ke manje ngidlala ichess ukuthi kube ngathi khona into engihlanganisayo nophakela umthakathi ibingekho. Bafowethu ipolitiki indala kunabantu nje abagabe ngomlomo kodwa abana wisdom abana knowledge abana nothing. They are very good at criticizing. Ipolitiki le mangaba niboni kudlalwa ichess manje la ubaba wethu bevele efuna kube ngathi khona into ayihlanganisile angeke asebenze kangaka
uphakela umthakathi bese egcineni eseyasilahla. Ngiyafisa futhi ukuthi bahlale phansi beno Jacinta babonisane. Abangasavuma ke manje. Yabona make bavuma bahlukaniswa yithina singabantu. Kobe kuphelile ngathi. Kobe kuphelile. Niyongikhumbula one day. Sikhumbula ukuthi into mayiqala inhle. Ngeke relax uSathane. Uzozama ngawo wonke amandla akhe. Siyazi ukuthi uSathane iplan yakhe yokuntshontsha ebese ya destroya ebese yabulala. Uqalile uSathane ufuna ukudlala ichess yakhe. Sikhumbula ukuthi abantu esibhekene nabo emandleni obumnyama, they are very powerful. Emandleni obumnyama akudingeki uze nje ngobuso noma ngomlomo. Kufuneka sibe nama strategies esizolwa ngawo ahlukene. In the realm of the spirits nakephi na underground enyameni. Asingayithathi kancane lento bantu bakithi. Yabona nje baseqala ke manje kukhona okhulumile abayihlakazayo lento. Oh, sebefuna ukuyiqeda. Sekusetshenzwe kangaka. Asingadla amandla kaphakela umthakathi. Asingadla amandla kaJacinta. Asingadla amandla kangizwe. Basebenzile. If it was you, yini obungayicabanga uyenze ngoba kuhlukile nokuthi labantu banikele ngeimpilo zabo ukuthi bame bathi impo. Hayi bafethu, ngiyacela nje kunalamadoda ovela uwabona khuluma kakhulu awakathi ukwehlisa kancane. Yabona makukhuluma indoda afuna ukukhuluma into eqondile, hayi into eqojeme. Akungakhuluma indoda ikhuluma into eqojeme engathi umuntu wesifazane. Abantu besifazane abakhuluma isinomi kanjani? Amadoda afuna ukukhuluma into etempo emile. Eyisi izwe lethu phambili. Hayi, amandla awethu, amandla awethu. Asiyeni phambili. Ngiyakubingelela Mbukeli. Njowana imusa usisi ukhala ngehlakava esesedalwa abantu manje uqhekeko udalwa abantu phakathi kwaphakela umthakathi benoJacinta. Uthi cha bantu musani ukona izinto. Nibeke imbono engekho ngokuthi uphakela umthakathi wahamba wabona umongameli. Isikhathi asesilate. So ke usola nabantu abadala amadoda amadala ukuthi hawu naka amadoda amadala angaze ayenza lutho empilweni yawo ebalekile aseyaxova bangihlakava into enamandla kangaka i-movement mabangavumeli abantu ungabe amaqembu amabili kube khona uqhekeko. Hayi ke madoda ke musana uba amaxoki kuze kukhala imbokodo ukuthi hayi bo naka amaxoki amadoda abukeke useless njena ake niyiphatheni kahle madoda. Ningasihlebi kubantu besifazane kugquzelwe i-movement yala eNingizimu Afrika elwisana nabantu bangaphandle yonke into ihambe ngendlela. Siphinde sibonane ke evidini elandelayo Mbukeli ube nosuku olumnandi. Bye bye.